Yabona ngane zakwethu ubaba uNcamalala nje ningamkhuluma nje nina ningamkhonzile ningamfuni nikho yonke into. Ayikho leader eyofana nobaba uNcamalala kuma leader lawa khona kwezepolitiki eSouth Africa. Ayikho leader eyofana nobaba uNcamalala. Yabona makuthiwa umkhonto wesizwe uphethe iPeople's Mandate. Ayi bafana bakithi. Ayi. Khona ividiyo engingayenza izolo ekseni ngaphinde ngayikhipha. Bengifuna ukukhuluma ngalento yayizolo eyenzeke izolo eThekwini. Ngabuye ngayikhipha. Ngathi hayi ngeke ngiyibeke eceleni okwamanje. Kodwa bamncamalala nthana into eyodwa. Uyazi ukuthi uphethe iPeople's Mandate. Hayi yabo as a leadership. Ngithandile izolo bamncamalala into ayenzile. Uma ngabe abantu benganelisiki astophe nje yonke into ngoba lobuholi base KZN hayi bafana bakithi asazi ukuthi ubani phakathi kwabo ngoba akuqondi ukuthi ubani kodwa bakhona phakathi kwabo abasa-ANC abasebenzisana futhi nabantu bakagogo ekutheni umkhonto bawu-hijack KwaZulu-Natal. Noma ngakacaci ukuthi wobani kodwa bakhona. Into engiyithanda ngabo zishayana zodwa. Izishayana zodwa khona nje abanye ekade izolo nje sebazi ukuthi bona bayokhethwa. Khona abanye ekade bengazi bona ukuthi abasabuyi. Bafowethu politiki. Ayibhlungu le yanto ayibhlungu ipolitiki bafowethu. Yabona ukuhamba nabantu hayi bafowethu ibhlungu ipolitiki. Kule nto yayizo laseThekwini kade kukhona ekade sebazi ukuthi bona bayokhethwa. Ubona ngamavidiyo ke abawenza njengamanje bla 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 bla. Yabona kanti sesiyazi ukuthi bekade kwelinye ithimba labantu ekade beyoselectwa lapha KwaZulu-Natal. Abanye kade bengazi ukuthi bayodonsela ukhapethi. Yezashana ipolitiki bafowethu ngeke yomoya umdlalo. Lapha KZN ishana zodwa njengamanje. Ihlukene phakathi. Zidlana zodwa njengamanje. Kodwa ngithanda ubaba uNcamalala isinqumo sakhe sokuthi uma ngabe bona ukuthi amamember omkhonto wesizwe awanelisekile avela stop yonke into. Ayibalimele abanye lapha. Abo phela ade bezokhethwa izolo ayibalimele. Balimele ngoba nje umkhonto uvele wonke ama-plans ovela wahlakaza. Awona nje balimele nje abantu ade bezokhethwa izolo. Benama-delegate abo balimele nje kakhulu but ngiyamthanda ubaba uNcamalala mina ukuthi iPeople's Mandate usayiphethe. Ithina abanikazi bomkhonto ithina bavoti bomkhonto wesizwe. Yabona nje umkhonto ngawugxeka nje wena. Umkhonto ngawugxeka nje wena ngendlela ogxeka ngayo kodwa alikho iqembu elifana nomkhonto wesizwe. Alikho iqembu elifana nomkhonto wesizwe. Yebo sinazo inkinga kodwa inkinga zethu ayifani. Abona iqembu lomkhonto wesizwe hayi bafana bakithi sinazo impela inkinga kodwa alikho iqembu elifana nomkhonto wesizwe. Ngoba inkinga thina siyakhuluma ngazo. Inkinga thina siyayisolve thina. Hayi lamaqembu lawane inkinga kodwa hayi thina siyakhuluma thina. Asithuli. Asithuli. Hey bafowethu kodwa ipolitiki ayithembekile lento. Ayithembekile lento. Yazi ipolitiki kulala unama-comrade uvuka usenama-comrade. Ulala umholi uvuke kusasa unethemba lokuthi hayi kade uhamba nabantu abokushaya phansi. Ipolitiki weqinisile umbovu mangabe ethi umdlalo wamaxoki. Weqinisile umbovu. Politiki ngitshela nini omunye umdlalo lo ungcolile.